Sanibonani. Awulalele nje ukuthi uYeshua uthini yena. Uthini yena ngemthetho noma ngemlezo noma ngemiyalo kaNkuluNkulu. Ngisekuyu 15. Uqale ku17. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Niyamuzwa? Akathi amasiko. Njengoba nina niyazazi nina enishintsha le verse leli. Manifuna ukupractice la masiko wenu lawo obusathane. Nithi nina uYeshua noma uJesu wathi akazange uzochitha amasiko. Ayikho ivese njalo eBhayibhelini. Izwe ukuthi uthini? Angizanga ukuzochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuzochitha, ngize ukugcwalisa. Ini umthetho, hayi amasiko. Hayi amasiko, umthetho. Muphi umthetho? Lalelani. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini, kuze kudlule izulu nomhlaba, akusoze kwadlula gamana linye nasicashana sinye somthetho kuze kufezeke konke. Ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abantu kanjalo uyakuthiwa omncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Yezwa nje. Ngokuba ngithi kini, uma ukulunga kwenu kungadluli okwababhali nokwabafarisi, anisoze nangena embusweni wezulu. Uzwile? Angeke ukulunga kwakho makungadluli okwababhali nokwabafarisi nabaSadusi. Niyabazi ke abaSadusi abaphila esikhathini samanje. Kudala nginitshela ngabo. Ningangibuza ukuthi obani. Dala nginitshela ngabo. Nizwile kwathiwa kwabasendulo ungabulali. Awuzwe yizwe imithetho ahamba ngayo yena. Yilowo nalowo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Kepha mina ngithi kini, yilowo nalowo othukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulelwa. Noshoyo kumfowabo ukuthi silima uyakuba necala emphakathini. Noshoyo ukuthi siwula uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Uzwini? Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho ealtare, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealtare, uhambe kuqala ubuyisane nomfowenu andukuba uze unikele umnikelo wakho. Awuzwe nje. Shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni. Funa olwa nawe akunikele kumahluleli, umahluleli akunikele esikhonzini uphonswe emlilweni. Hayi, onendlebe zokuzwa uzwile, ongena indlebe hard luck. Ayikho into engizoyikhuluma. Ngisencwadini kaMateyu 5. Ngiyabonga.